Ake ndibulise ke igama lami Xolani Mntana kaGwala phuma lapha ke kubhekisizwe media ke namhlanje ke sibuyile ke lana ke eMagwaveni sizobheka ke isimo sakhona ukuthi ke sihamba kanjani sificile ke lana ke sathola ukuthi ke kunama department akhona lana ikhona ke iRed Cross kukhona uSASSA kukhona uDepartment of Home Affairs kukhona ke lapha ke no disaster ke management khona ukuze abantu bakwazi ukusizakala epheleni kosuku sizwile ukuthi ke abantu ke bayasho ke ukuthi impela bayaluthola usizo noba linganele basafisa ukuthi ngathi usizo epheleni kosuku lingaba khona ukuze bakwazi ukuthi basizakale okuningi kukhona abakutholile asethemba ukuthi ke bazoqhubeka abantu babasize ke njalo ngoba bakhalana ukuthi ke ama political parties abekhona ayinhlobonhlobo afikelelana ukuthi bakwazi ukuthi basizakale epheleni kosuku sokubona ke hlala ke kwibhekisizwe media Mntana kaGwala siyabonga kakhulu ngithanda ukubingelela igama lami Xolani Mntana kaGwala ngiphuma kwibhekisizwe media ngicela nje ubingelele usho ukuthi ke ubani igama lakho lesibonga Sawubona Xolani igama lami uThuledu Mathenjwa silana ke namhlanje eMagwaveni sizobheka isimo ukuthi ngabe sihamba kanjani uvo lwakho ungathini njena isimo esilana ukuthi kwenzakalani ever since kwenzeka le disaster. Hey Puti, what I can say is that I am in shock. I'm coming from engineering unit, ka roads and stormwater. See Timba Lebatopele, people first. We thought that we could come to aid, so sizabantu any which way we can. So sithena before we come ngolesine asize namhlanje just to see inamba zabantu ukuthi bangakanani singabasiza and nje it doesn't look good at all. We heard earlier today ukuthi there's a van ebifikile today to deliver ama toiletries but babaleka because abantu they got violent. So I think that we are in need of a lot of assistance from Itegu, but we won't give up. We'll continue trying to help abantu because we see what is happening here is serious. I heard ukuthi kusazofakwa ama showers khona abantu bazogeza, people are getting food, so nje any which way we can we will help. So I hear that you are saying that you are coming from engineering department. Is it civil or the other engineering, for example electrical? What kind of engineering company actually a division you are coming from? We are coming from the eThekwini municipality. So our engineering unit, which comprises of many departments, we have roads and stormwater, which I specifically come from, and my colleagues. We have ETA, we have architecture, so that form of engineering. So yes. So concerning engineering, do you see any way that is there any possibility maybe to refix what has happened here? Yes, absolutely. It's very much possible because now this is part of eThekwini and it's part of our work to help abantu, and I foresee a great help for these people in the future. So yes, all I can say that it's very possible. All right, ma'am. Thank you so much. We will just be closer to you so that you can keep us posted with the developments. Okay, no problem. Sure will do. Thank you. Okay, so ngithanda ukubingelela igama lami Xolani Mntana kaGwala ngiphuma kwibhekisizwe media ngicela nje ubingelele usho ukuthi ubani igama lakho nesibongo. Yebo sanibona ngicela ukunibingelela igama lami ngoNhlanhla ngwakachile ngila eMagwaveni othungathi. Siyabona ke isimo esenzeke eMagwaveni besingalindelekile futhi besingaplaniwe. Ingabe khamba kanjani ever since kwaqala lenhlekelele lana? Ingabe umuzwa nokuthi nosizo nelitholayo kuhamba kanjani? Usizo lona siyalithola noma lungasanele sonke ngezathu ukuthi sibaningi kakhulu, even bese baletha imaterial ukuthi kwakheke izindlu ayinele ngoba sibaningi kakhulu esilingalelo izindlu la. Mhlambe ke usizo oluthi mhlambe ke alanele oluphi lothi mhlambe uthi alanele usizo mhlambe ongalimenshina nje? Bayaziletha ibhanje nezingubo kodwa abantu abaneli bonke baletha inkethe ukuzama ukuxhasa kulabo abaphephukelwe ama roof kodwa asikaneli sonke ngoba sibaningi kakhulu. Ingqinamba ke mhlambe nje ongazisho ke ngoba cishe mhlambe akubona bonke abantu mhlambe abanelisekele njengoba usuje yeziphi ingqinamba ongathi mhlambe zisemqoka enibhekene nazo ever since kwenzeka lo lidaba?
Ingqinamba esibhekene nazo njengamanje yabona nje mina silala la etendeni ingubo sizidonathelwa abantu abafikayo ngalesikhathi leso ngoba ingubo eziningi kakhulu zilimalile. So mangabe besinikeza usizo ingubo kunamakhaza la kuyabantu njengoba zinganele ingubo abanye bayagula. Yes amaklinikhi ayalethwa lana but ngekaze asize ukuthena umuntu afudumale so ingubo besingathola ukuthi badlesele ingubo basilethele nama sanitary ukuthi nasikwazi ama toiletry bags anezinto phakathi ukuthi abantu bakwazi ukusizakala. Ingabe ke concerning ukudla niyalithola usizo lokudla njengoba labantu bekwi-queue lana ngiyeza ukuthi ingathi baya lapha kundaba zosasa khona ukuthi basizakala no home affairs concerning ukudla kona ke khamba kanjani njengoba usisho ukuthi ninkinga zeingubo kanti bangaphinde banisize ngaso. Bayaletha ukudla but namhlanje bebesaletha isinkwa kuphela bebengakayilethi i-full meal kuloku isinkwa ekseni nasemini kanti abanye abantu iyaba constipate ukudla into ya flour ekseni nasemini nantambama. So singathokoza ukuthi ba provide kakhulu i-full meal ngaba i-breakfast isinkwa but emini nantambama kungcono makuzoba i-full meal. Alright ke asibonge kakhulu. Ngiyathokoza ngiyabonga nami.